Sorry, khuluma mama. Welcome to our new exciting episode of Uwehlukile. Ngoba vele uwehlukile. Kwa mina nje ngikhona la kodwa ngehlukile angifani namuntu. More especially nge-voice angifani namuntu. This is your host, the most open Kitabete, u-anti we-country, uVukile Malambane. Sivakashelwe imindeni emibili namhlanje niyazike babukela ukuthi besivele sisodabeni ekufanele namhlanje siqhubeke siqedele. Ukuthi ke abantu ebefanele bafike bengakaneli but namhlanje kujabula kakhulu ngoba siphethe umakoti wethu ebesinayo izolo. Sizophatha ke manje okunawo konke siphethe umkhwenyana uhambisana noma wakhe kodwa umakoti uthe yena angajabula ukuthi mangase namhlanje simbizele uma wakhe abe khona ngoba omunye wabantu ake wakhuluma naye akukhulumile noma izinto engayivezanga zonke obala ezimalena nalo ludaba esingalo namhlanje. Makoti uyaphila. Ngicela ukuthi babingelele ababukeli namhlanje bakwazi ukuthi ngubani again and again and again. Sanibonani babukeli emakhaya ngami kwenziwa ngadlamini. Namhlanje ngizila ukuthi nje kusicela azisiza ukuthi ngikhiphe okungaphakathi umndeni wami ukuze sikwazi ukuthi akwazi nokuthi angisize isithuko sokushintsha inkinga lesibhekene nayo. Siyabonga sicabanga ukuthi niyabona ukuthi sebesinaye kulona lolu daba idaba lethu liyaqhubeka njalo ngishilo ukuthi angeke sivele liphethe noma kanjani sifuna ligcine ekugcineni libe ne-solution ebizwa ngani ngesisombululo. Mama babingelele phela ngenze ukuthi abanye abasakuboni baphela usushintshile muhle umama namhlanje unjani mama? Ngiyaphila. Siyaphila sithanda sami. Uhamba nobani sibona ngathi kunobhuti oseduze wakho? Namhlanje ngihamba nendodana yami okuyiyona ishadele umakoti. Yeah. Oseduze kwethu. Okay. Angasibingelela naye asitshela ukuthi ubani wakabani uqhamukaphi kuze sikwazi ukuthi simazi babukele. Sanibonani ababukeli emakhaya ngithemba ukuthi niyaphila. Igama lami nguSiboniso unangundodana kaMlanda ngicini kwami so kanjalo nje nginomakoti ngishadele. Hayi siyabonga ukwazi sajabula nje ukwazi sibonga nokusihlonipha isikhathi sakho sonke ngoba bechazile ukuthi awuyena umuntu okhona la eduzane ngokomsebenzi usebenza kude kodwa ufika ngalezo ikhathi. Siyabonga nje kakhulu ukusihlonipha kwakho. Bengisacela ukubuza ke baba bamkhwenyana njengoba uzivakashele kukhona mhlawumbe uma ake axoxela kona ukuthi ukubizelana noma uvesane nje wakubiza. Sizule ukuthi enewe khwenyana uke wachaza ukuthi ungubani siyajabula ukwazi bese sifisa ukwazi ukuthi nje ngifuna ukuzazela mina ngifuna ukuzwela ngeside lami ukuthi uzizwa kanjani unjani uba happy ngokuba nomakoti ofana nalona and injani irelationship yenu neyamana futhi nomakoti njani kunjani imfudumalo ekhaya uma ninonke nje mangase ungicacisele lapho ngingajabula ngoba ngifuna ukwazi ngicurious nje ukwazi ukuthi zibamba lezi zinto. Ngiyakuzwa ngokuchaza phakathi kwami naye umama nomakoti wami. Ngingasho ukuthi izinto phakathi kwami naye zikahle kakhulu ngoba ngeke mhlawumbe engathi khona ukuba ngithumelela bona mhlawumbe because ngicela ngokusendela imali ngikuthi abantu babathi asho ukuthi abelo babathi abo ayekho khona because nama ngicela uma ukhuluma naye ane nje bangumakoti barathi ngicela ngokusendela imali njengoba ngisebenza kubo. Okay. Ngilana nje babo noma ngibazi ukuthi ngathi sibasonke futhi balule khona ekhaya. Ukuthi futhi ngiyathokoza ukuthola umuntu njengaye. Okay. Kahle kahle ngiphathene kahle. Yes, siphathene kahle singeke kanje. Okay, ngiyajabula ukuzwa lokho. Suthi ndoba uhlala le usho ukuthi ukhona angithi ngizwe ukuthi umama kunobhuti wakho khona naye ononkosikazi ogadile uma wena ungekho. Yeah.
shuthi njengoba kukhona bona ibona abambhekile kuma kanye nabaphinde babe yihlo futhi nakumakoti wakho makhona mhlawumbe inkinga nazo egcekeni nabo futhi ubudlelwano benu bomnandi ngoba bakhona egcekeni benza ukuthi ikhaya fudumale. Yebo kunjalo. Okay, siyajabula ukwazi lokho. Kusho ukuthi nginodaba oluncanyana enginalo, right? Elilethwe umakoti wakho athanda ukuthi asithulele lona, yabo. Kodwa before ngiqhubekele kulokho ma ujabule kakhulu namhlanje khona indodana yakhe ngithi Angijabule. ungabi khona into ofisa ukisho njobe khona noma yonke into ofuna ukisho ngcono iqale kumnikazi wendaba okuyena obekubizile wakubizela le studio ukuthi ikephi inkinga ichaza uyena indaba before wena uchazele umfana wakho. Yabe ngajabula kakhulu kube umakoti oqalayo bese siyaqhubeka-ke ekuhambeni kwesikhathi. Ubungakazi uzokhuluma lutho nomfana wakho? Bengakhulumi lutho. Okay, ayike sithi ngizonikeza ithuba umakoti athi ukubeka kancane afisa ukubeka. Babukeli niyazibonela uyancoma kakhulu umkhwenyana oyihappy ngothando labo nomakoti ngokwakhe bahlezi kahle uma esegoli usenda imali badle oma akukho nje la kushoda khona. Angithi ma kunjalo kunjalo noma zikhona izinto kodwa nje umfana wakho wenza okufanele uyabenza ubudoda akuphumele ekhaya. Uyabenza. Siyajabula ke. Kusho ukuthi ke makoti angazi noma sekuyisona sikhathi yini sokuthi ukhiphe okungaphakathi kwena uma kukhona ofisa ukukhipha ngoba mina ngeke ngikukhulumele ngithi ukhiphe mhlambe wena usudecide otherwise. Uma ukhona ufuna ukukhipha umkhwena wakho iyona platform le yokuthi ukhulume inkinga onayo sibone ukuthi ilungiseka kanjani. Yabo, ngicabanga ukuthi uyibona mphela ndaba ngoba sekuze kwafika nobhuti. Nawe ngicabanga ukuthi usuzoqala ukhululeke manje ngoba izinto zamazambe zisihle ngaphakathi singathola ithuba kodwa mase sikuthola ake sikwazi ukukhuleka sikhulekele. Baba ngoba ngibizile namhlanje ngibizele uma khona inkinga esibhekene nayo endlini. I'm sure ngayingatshela phambili ukuthi khona okunye okwenzakala la endlini. So akazi ukuthi una kanjani lapho nokuthi kodwa iwesinenkinga ukuthi uma awuphathi kahle ngoba sokhafika lapha ekhaya. Ukungiqalayo ke mina mama ukuthi phambili ma ngathi ingcingo zakho awukazi ungibrief nje kakhulu. Kodwa ukhona uyabrief wangithi ukwenzeni. Phela mama wena kumele ubeke kucaca ukuthi kahle kwenzakalani ekhaya njengoba ngempela kwacaca nawe wayibonela ngichaza. Wawubonela nawe akwazi ukuthatha action ukuthi awuthi mhle phansi ikhulume noma. Inkinga phela iqala la ekuthini mina isikhathi esiningi angibi nasekhaya. Njengoba nawe wazi ukuthi uma ngifika lana ngidla ukuthi mhlawumbe ngihlale emini lo sontwana lelibodwa. Futhi uma ngihlale lo sontwana lelo awungazisi nje ukuthi umama wenzani endlini. Ngiyakwazisa nje yonke into ukuthi uma wenzani isithole leso sikhathi sendawo ngeso-2 kodwa yaqala mase ukuthi angikwazisi. Ngoba phela ngindele wena ukuthi hayi khona kumele wenze something kumele khona umzamo wenza ukuze nathi ekhaya sibe right. Ngiyakuzwa lapho khona engakhuluma nomama phambili kwawusihlala phansi siyakhuluma naye wasibonisana ngendlela ebonisana ngayo. Bengazi ukuthi mina mhlawumbe lento awuyikhuluma wena ukuthi umama usaqhubeka usayenza yiyona into ongakazi ungitshele yona. Ngoba njalo uma ngifona kuwena uhlala umuntu oright njengoba naye uma ngifona kuye ehlala umuntu oright engabe ukuthi ukhona into engasenzeki egcikeni mhlawumbe inkulumo engaseyiphikisana phakathi kwakho. Zikhona kuningi ngoba vele ufuna uya nje khona vele nomakhelwane sebeyakhuluma ningi kushiwo ngokumana uyathi uthatha izinto ezingaphandle. Ngikuxolisele ngalokho uma kodwa bengingathokoza-ke mangase ngizwe zona lezi zinto lezi othi wena zikhona nokuthi futhi ukungicaba phela bese sisithi isikhathi ukuthi ungasho ukuthi yini le uma ayenzile okunakala ngawo ukuthi ungazi kuze kufike ubekuza phambi kwakho ngisho noma memphekile
akwenze phambi kwakho ubone uthule ubani umlomo wakho ngithi hayi uzodifenda lutho awukho umzamo owenzayo. Hayi khona ngiyakuza. Usangisho-ke lapho ukuthi iphuthe lami usilibele. Kodwa-ke besengifisa ukubeka kube sobala. Ukuze ngikwazi nami ukuzwa uma ekhona cause wena umuntu wodaba ususeceleni ngoba siwumndeni sihlangene la soba kadlamini. Ngifisa ukuthi usho nawe kukhona naye uma khona ozezwela ukuthi wena iziphi lezi zinto ongayiphathi ngazo. Since naye uma ngakhuluma naye ngathi ngamhlalisa phansi ukuthi 1 no 2 no 3 umama uyacomplain ngale makho usangaphathekile kahle ngezinto zakho sukuzenza. Manje bengisanda ukuthi lokho kube sobala. Ngibabukeli ngicabanga ukuthi niyabezwa umakoti nomkhwenyana ukuthi ikhona lento ekhona eyenzakala kulela khaya. Unazi ikhalazo umakoti, umkhwenyana ube umuntu ongenazi ikhalazo, yonke into ubeyibona i-right nje ku-flow smooth yonke into ngoba vele abantu besilisa isikhathi esiningi izinto abayinothisi kakhulu up until kuze bekhona action owenzakala ukuthi no kusho ukuthi lento lo omunye wami mhlawumbe simhethe kangakanani. Njoba dushilo-ke wathi wena ukhona uma wakho, angithi ukhona uma wakho, ngithe mangikubuza wathi ukuthi lento iqhanga kanjani, wathi ukhona uma. Ngicabanga ukuthi-ke umkhwenyana ngimbone ngathi ulangazelele ukwazi ukuthi ufisa ukukhuluma ekhona uma noma ufisa uqale ukhulume nomkhwenyana na eyedwa. Hayi Ekhona uma oyilona hawu lakho. nayo lihawu lakhe. Liphi hawu lakhe leli lithulele lengilosi inkosi yami ma ngiyabona mehla ukuthi awamnandi aloke ejonge ngakumakoti. Ngithe ngiyafisa ukuthi masiphuma la endlini imoya yethu yonke ibe into eyodwa. Ngicela behlise umoya sithanda sami konke kuzolunga njoba konwa ngomlomo kuphinde kulungiswe ngomlomo futhi. Alright. Osisa sicela ukubiza umama kamakoti. Cela ningibizele mama kamakoti. Thank you. Ndaba esiphezulu kwalo balaleli ayelwa ngempela zihlele zenzeka. Siphethe ezinye izinto ke namhlanje. Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila sisujabulile. Ngiyaphila ma wami right. Sithanda sami lo ngikho right ngingazi ukuthi phambi komhlaba wonke nje ngibizelweni ngimdala kangaka nginesithunzi ngumama ugogo ngiphethizwe lonke. Ehlisa kodwa manje ngizobizwa bazothini nje bangaze enkonzweni ngizobizwa nje ngibizela umhlaba wonke kwenzakaleni kanti wema wama sikubizele intembi akukuphi. Yebo akukuphi neze nje usibona nje nathi sibuke nje usele ukuthi sayismayilele abonakele lutho mama. Phela nje besidinga ukuthi kunodaba nje olukhona undodakazi wakho nje umbona la ngoba kahle kahle uyena osazise ngawe thina bese ngesize sazi lutho ngawo. Yes, angisho yamazi ukuthi uganile. Yebo. Unomkhwenyana unomamezali. Engicabanga ukuthi ningabingelelana njengokuganiselana kwenu. Kungangijabulisa lokho. Bingelelani ma. Sawubona mlengane. Yebo sawubona. Kanjani mlengane? Ngiphilile njani? Ngisaba sithanda sankade sakhona. Yami akade sacina. Kade sakhona kodwa sikhonana hayi ngoba kokubi okukuhle. Ngoba phela uyalazi udaba lami ngomuntu obuye ayihambele ngosebenzela ku Cape Town hamba labelungu ngahla ngenyuka nje ngoba ngizama impilo angisakwazi kodwa ngibuze kundodakazi ukuthi kodwa ugogo waphela ngalahlekelwe inamba yami manje inkinga yami ngiyathanda ukufonela njengomlingane wafanele sixhumane akanginiki ngigazi ukuthi kanti kwaphela nyonini. Awumlingani nami kodwa songaze uqhamuke uyangibona ukuthi nginjani manje. Uyangibona njani? Wena usuqhamuka ngoba ngempela ungibona senje. une-BP ushukela. Owaziyo. Hayi bo. Uyena ndodakazi wakho.
Hayi bo. Uyangibona kodwa uthi nginjani? Hayi bo, mehla amakhulu. Uyenzeni ma? Kanti kwenzakalani nanguma umama ezale ekhaya? Uyena uqalile. Waqala kanjani? Uqalile naphezulu ngiya kuba. Hayi bo. Singende zinawo nje. Hayi. Abengazi ukuthi kade ngibizela into enzima kanje. Mlingane. Sahlukana kahle nje sikanselana. Sabe sahlangana emncwabeni wakini. Uzoba ngathi sithemba sami yeso. Hawu. Uzoba ngathi. Ekuthini kanti into manje? Ungiphatha kabi. Ngibizele amakhamera ngathi ngikubuza inyembezi zamlingane wami. Hawu. Sawubona mkhwenyana. Yebo manenjani? Siyaphila. Ngibona nawe kade ngagcina ngazokuthi kazi ngiyakhumbula ukuthi ungale ngaphesheya komthavuni koGoli. Ngihamba kahle kodwa. Hayi kuyaphileka manje. Yini kingi? Nami ngisuswa yilokho noma manje nami kuyazola mina uma ngibona Sakwasa. sikhala nami ngisazi ukuthi sakalani. Hawu mlingane. Ngoba nami bengithi mhlawumbe kolwazi onwayo kodwa mangiyathuka mangizosuka umakoti akazakutshela manje nami sengifisa nokuzwa ngayo makuthi manje nama ungimphathi kahle uma wami ekhala ngomakoti futhi ikhona lekhona kwami mina engayazi. Phakathi kwabo bobabili. Ngoba wena phela ngiyazi emva komshado uyisebenzela lena. Yaziwa lokuthi ufika nje. Ifika nje. Uzobhekisela kwazi nomakoti. Hayi kunjalo phela. Yini kanti inkinga ngempela? Ubani uzongiqalela, ubani uzongigcinela? Wena naye. Bengithanda wena ma ukuthi uloyo makoti ngokuthi kunento afuna ukuyikhuluma. Njoba na ukuthi ukuthukile umuthi. Uselapha ngokuhlanga lona awazi ukuthi ngizohlekwana elokushini kusasa bazothi bangibonile. Sishap ke. Hayi. Azoqala phi? Uzoqala ngoba uqinile manje. Ngizoqala. Nangibambisela uyakhala. Hayi, akhala umsana. Hayi. Beza ningenza ngale zakhona. Yebo, ithini indaba? Indaba mayiqala enkathini siyakhumbula sibuye simfika ekhaya hlelo nawe ukuthi uma wenzani mina. Izinto azenzayo. Angwangitshela yakhumbula le conversation yethu okugcina. Yeah. Ilento waziwa kuza ngathanda yenzi. Gcine Ngile phela ukuze nami. Gcine sengiyenza yakhe. Le yokuthi hamba nawe kubantu abazosiza. Busu yamdlisa ukuzathanda. Ngathini kuwena mina? Kathi ungayenzi. Ngoba mhlambe awudalele kulwamdini. Kodwa-ke ngigcina sengiyenza ke. Umyeni wakho yena. Angenzanga phela ngiyenze ngisacela ukuphazamisa inkulumo lo ngiyayizwa ngathi nenkulumo sisandokuphambuka. Ngiyayizwa inkulumo sisandokuphambuka makhuluma ngodliso. Hawu. Futhi khona into ekhona phakathi ngoba inkulumo ngiyayizwa sinodliso phakathi. Yeah, ukuthi ngidlisa uma wakho. Yilokho ke. Gcine sekuba kanje because uma wakho indlela ebengitreat ngayo ngoba bengitshela nawe ukuthi uma wenza u1 lalela phela ngicela ungizwe kahle. Ukho konke wena obukushoyo. Izinto akade uyikhuluma manje ngamangifile mhlawumbe ngiyofika nje lo sonke njalo maphilinya. Ungakazi ungasisindi entweni kanjalo ukuthi wena kunesimo esenzakalayo la esiwani. Awe maya sangihlambalaza. Ngoba usukwazi ukuthatha isinqumo sokuthi wahlambalaza kulomndeni. Futhi mina la engikususa khona. Futhi ngikususela ukuthi wena uzodlisa umama ngoba nami ngisusele ekhaya ukuthi uma akazohlukumeza mina. Uhlukumeza kanjani umama? Uyahlukumeza uma wakho nje uyazi nawe. Wenzani? Ngiyakhumbula ungitshela ngisho ukudla ukhona phambi kwakhe ukhona athi umama emphekile athi ushevu lo manje kuphuza ushevu. Ufuna thini? Ufuna thini? Manje kuvela usheshe njalo ungathi yenza ngalutho. Wena uhlulwe yini ukuthi uze la kumina ukhulume nawe? Uhlulekile nje from the start uhlulekile nje. Wena ufundisa ubani lo mkhubo wenzayo? Hayi manje ngokuthi nabo nje nabo. Wawula nami.
Hawu. Ekhonsenta njengoba bekhonsenta bona bakufundise lento amantombazane ngawo. Hayi ma, hawu. Awuboni ingane amantombazane ukuthi ene ayancikela. Amantombazane ngawo awaganile wena uganile umncane umngane. Uyenzelani usungigquzulela amehla amakhunzi ukusakaza mina. Kanti nomndeni onjani nina nize nini? Hayi sumdela la ndawo khona. Thula ukhuluma mama lalela mina ngiyakuzala Mphumela wolomndeni lo ufuna umala ngalo bani lalela wefazi intini sebenzi yakho nje Ungile lo mndeni. Hayibo mama uyazima ngicela ukukhuluma mina mama wakho ngicela ukukhuluma wakho wena usuzophakamisa isandla la ekhaya. ngoba bengiza wena uyahliphiza hayi into engihliphizisa njengoba kuthuma wakho uthatha umholo wakho uthinda kumele ngunikezela phela umama angatholi njengobhodisi kumele ngunikezela Ukuthatha imali yomntanami lalela la ake nihlale phansi nizonke ngiyokhe ke ngiyosobona phela hlala phansi fana umlomo wakho indaba Athuleni nina nobabili yalalelwana la angizokulalela nina nodwa we mama Thula angisayidingi ngane lapha ekhaya angizanga ngicela ukuthi inkomo awunankomo wena wakhokha uwafu zibali inkomo zakho wayikhokha obomfice intombi ntontontonto wamqaqa kophi igazi agcwala shit How
Nizibonele mina bona into kanje ibizwa ngenkiyankiya. This is too much. Webabukeli nizwile kahle ningizwisisile kahle ukuthi kanti uGodiza lo uSmall Makoti ukuthi kanti wakhipha nesisu. Hayi ngeke ngathi angizwanga. Yabona ke leko hayi kwamina ngihlanyisile ama incidents amangaka guyseni. Lo Makoti wadlisa umama wabuya wazokhipha isisu. Okay akakwazi konke lokho kahleni bakwethu akungadlalwa ke phela ngabantu besilisa. Yabona ke nami ke ngalapho ngithi no impela sithi bayona kodwa hayi ukuthi thina sibenze kanje ngoba nakho sithi bayasithanda. Yebo bayasithanda kodwa singabenzile imangale ndlela isisu angeke sazokhuluma ngaludaba izocacisa ukuthi ingane abantu ayishonisa iyayisinganani khona eswini wayingcwaba noma ingcwabanga kwenzakalani enduzwile umkhwenyana ukuthi ngesisu sakhe singecabanga eliyobonile wengakaze abe nayo ingane bezoba ingane yakhe yokuqala le. Onile uMakoti lo mndeni ongala uyavutha kodwa ibona osomaphutha. Umndeni ongala uyakhala usebuhlungweni. Angisazi fanele ngenze njani. Impi ela ingaphezulu kwami. Angiyithandi lento eyenzakalayo. Bengayitshela ukuthi izophetha ngalendlela. Bengitshela ukuthi izophetha ngendlela eright. Kodwa yazini babukeli ngiyanithembisa sizoyigojela siwehlukile. Angesivume ukuthi lento ingalungiseki ngoba ubhekisisa kahle umama uyagula akaphilile lo mama uyagula lento isimgulisile isimdlile ukuthi kangakanani angazi kodwa kubhlungu kumina ngaphakathi nami wami umzali ngimbone sesimene esifana nalesi. Ibhlungu inhliziyo yami futhi again ngomkhwenyana ofike ngazi lutho wakhuluma kahle ngomakoti wakhe wamtusa wenza yonke into nathi sabona ukuthi hayibo bekuma kumakoti okuthathwa ngempela engasazi umfana wabantu izathu ukuthi kunenkinga enkulu ngaka enzo umakoti wakhe. Hayi ke mase ibuyela ngumama umakoti ishinga nesigijima ko Cape Town imntawethu esingafuni nokuzwa ukuthi fanele kwenzakaleni. Hayi labona lo mndeni angifuni ukukhuluma into eziningi ngisazodila nawo angiyithandanga le yanto ngizizwe ngi-emotional babukeli ngayibuka lento ngayithatha ngayibhekisa kumina ngathi no ways noma ngabe sengidinwa kanani akukho la ngaze ngithathe khona i-decision yokudlisa umamezana. Yebo bayasona niyazi babukeli kunezinto eziningi abazenzayo kodwa akujwayelekile ukuthi uze kufike kulesimo esifikile ekufike kusona ngoba mawuyilalele inkinga kamakoti ikhona but ayikho that much ukuthi bengaza afike kulesiphuma afike kusona. Kodwa ke niyazi ukuthi omakoti banamhlanje especially amakoti abancane mathi babe ndawonye babonisane ngezinto ezirong bagcine sebenza izinto ezingekho right. Kodwa ke sizomkhulisa somtotobisa angiyidingi njengoba ngishilo ngathi angiyidingi iphele kanje. Ngiyacabanga futhi ngiyafisa futhi kuzokwenzeka ukuthi siphinde sibonane kwi next episode silungise lenkinga. Ngicela nje babukeli nehlisa umoya ayixabene iyathandana. Please don't forget to share, subscribe and comment. Yanthanda South Africa.